Hey yo, Buffett, it's your boy LGR, the most undeniable child beat boy. Okay, what up guys? It's your boy Putwali 88. Bafethu niyazi nani ukuthi every single day ihlezi skipha lezo zinto lezo ejabulisa abantu. Subscribe wona lapho, like us, share, host, show. Hey yo, Buffett, it's your boy Putwali 88. That is what it is. Before it is, let's back to it. Buffett. So, we're on the streets of Embo and we are looking for people to participating about the content that so please don't forget to share, to comment, we are like so once the show so ends in the right so put one ugrand face kancane baba kancane face bese igama lami nguthulani bese ubhuti ethe bese ngiqhamuka kanyusa futhi ngabe ngihamba nobani namhlanje ushawa isikhathi ayikulungile my brother. Hey yo wafethu as you can see ukuthi she's running ukuthi ushawa isikhathi okay asikho lapho sasiqhubekela futhi basithomba ukuthi sizobathola abanye hello ma. Okay guys, we're looking for randoms. It's about that time so buza ama random questions. Nangu my brother lapha yami. Sithemba ukuthi uzo participate. Asazi kodwa kuzobonakala. Asambe like. Sure bro, I'm grand face. Give more face. Kancane face, kancane ubuza nje bese imbuzo nje bese imali nje face yabo. Phela khona bese information ngifuna ukuyazi nje bese ngala. Angizowa khona ngala vele. Mfethu mina ngigashile la bro. Phela khona la vele. Yeah, la. Oh, so my brother fethu uba yena la bethi roundini. Ngawo ayanda mfethu. Ayanda. Udume ngani fethu ayanda. Mana ngise Rashid ntwana. Se Rashid. No, the questions nje kuphela. No, buke la bethi ubuze umbuzo owodwa nje about i-disc bro. Yabo, bese ucela ngitshela bese lokhu uzana ukuthi u-VAR umeleni. VAR. Hey bro. What the shit? VAR futhi ukuthi umeleni. It's what? Oh fuck, abbreviation bro. But it's about ilo ntuzana mfethu ukuseyela isinqumo sa referee yebo lonto le. Yeah, mfethu uze mfethu i-definition ephelele yayo awuyazi ukuthi isho ukuthini i-VAR. Oh, awezi. Udlalelani mfethu? iDawek Sporting ntwana. Dawek Sporting. Showcase my brother. All right guys, it's your boy Putwali 88. There is what it is. Before you this, expect to it. Sasiqhubeke nawe mfethu sobathola mfethu koze kulunge mfethu. Kancane mfethu. So sifika mfethu sifuna ukufika khona mfethu. Yazi. Asambe like. Yabo mfethu i-vlog lena bafethu. Wow. Sayivlog hela bese emgaqweni mfethu. Don't forget bafethu ukuthi TikTok isatholakala /_SA or ubongani ama Facebook handles bafethu Putwali 88 Mthembu or ulike mfethu bayabaleka so my sister mfethu yazi base asamsisa kwama out mfethu nafu samajita mfethu bafethu hayi kwama out people are running why bafethu ni grand kodwa mouse showcase bafethu hayi bafethu kulungile bafethu ayikho iflop my brother ukubuza mfethu ungena flop grand mfethu uhlala khona ngala vele bese uba mfethu uba mfethu igama lakhe Sure. Futhi indaba sesiyangena. Sure. No, bese buka mfethu kancane bese buka all right. All right guys, it's your boy Putwali 88. It is what it is. Before it is bafethu we're in the streets of Embo mfethu niyabona bayabaleka mfethu abantu so angazi ukuthi why sobaleka kangaka mfethu abantu because mfethu basafethu imbuzo embalwa kanjena mfethu come on guys, come on show off mfethu kulungisondela mfethu oyedwa mfethu konke wayisibona show mfethu mfethu oyedwa mfethu
Chita. Mfethu asiqhubeke nigala asambe mfethu, asambe mfethu, asambe mfethu. Asambe mfethu, asambe mfethu. Hey. Guys, why mfethu nisibalekela kanjena? Yabo. Yindaba nje sibona sigqokile mfethu siqondanisile for the day. But nje people are running, I don't know why. Angani obethi imbuzo ethi inzima kakhulu yini. But nje Okay, my brother. Oi, brother. Ukwenda? Shapa. Showcase mfethu. Mfethu ukhuluma noThulani mfethu ubhuti 88 mfethu. Ngabe ngihamba nobani namhlanje mfethu? Mabura lo. Mabura udume ngani mfethu mhlambe yini nje besabhizi ngabe eroundini. Yaphizi ngalutho mfethu. Abhizi ngalutho. Mabura mfethu nginembuzo mfethu embala mfethu ukubuza yona mfethu yabo. But before siqhubeke mfethu sicela ungitshele ukuthi Mabura mfethu obakabani isibongo. Ugumbi sibongo. Ugumbi. Ugumbi mfethu ukuthi uyithakazele mfethu. Oqhawe phakazisa yabo yeye. Ngidangi mfethu. Umuntu angabethu in a scale of 10 usinika bani? Usimatha kangakanani in a scale of 10? Of 10. Yeah. Ngathi 9 9. Showcase. Mfethu ngimbuze u3 nje mfethu ukubuza wena mfethu. Ngicela ungitshele ukuthi what is the answer if it's 99,000 plus 1? 99,000 plus 1. Ibala ngikokuthi. Kokuthi ebalweni. Kuthi ibalweni. Okay, ayikho flow. Ngicela usibelele igama lethi Peter Marisburg. Peter Marisburg. Issue akikokuthi nakuspeaking. Alright. Ogcina ngci. Ngicela ukuthi usho into engizoyisho mina. Yes. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. What comes after Thursday? After Thursday. What comes after Thursday? After Friday, you know. Aqale phansi. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. What comes after Thursday? It's Friday. Alright, manje. Mfethu before ukudedela mfethu sicela usipha bese ama-social handles akho uthola kephi nendawo ku-TikTok, Facebook, yabo uma usayidlala lezi zinto kanjalo. Ngiyidlalile lezo impahla kanjalo nafethu yabo. Mfethu ayikho flow. Cela usitshela abantu mfethu ababa basupport, bafollowishe, like mfethu. Okay, abafethu hayi insizwa liyayizamela nayahlanganisa nizame nani bafethu nibheke yabo nithande yabo bafethu. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho my brother. Mfethu ube nosuku oluhle bafu. Showcase. Hey yo bafethu, that is what it is. Before it is, let's back to it bafethu. Take me to the Shaya Moya my brother.